Iyangishisa ngivele ngishe lalelani beze nenye ontaba kayikhonjwa ungakoqalisi nokubuka ngicela nje uvele uthi xifi kulike yabo mawuqeda ukuthi xifi kulike uma ukuthi umusha uyaqala ngqa ukuwabona lama story times ami namhlanje uyaqala ukubona nje le podcast uyaqala ukubona everything eyenzakalayo la ekhaya senza ama reviews senza ama story times senza ama self awareness senza i-education yonke lento le uvele uthi qhafa kusubscribe mawuqeda ukuthi qhafa kusubscribe ungakhohlwa ilela genqeze lithi kenqe notification bell wenzelani na ukuthi mas uploada ungamisi ngisho nayi1 indaba noma i-episode ye-podcast enzakalayo beze nenye ontaba kayikhonja uyabazi-ke beze nenye lalela ungakhohlwa phela Cooking with Z go and subscribe ku Cooking with Z siza ne food content yomhlaba lapha mawuzithandela amapapa ufana nami sizoba bangani kanje bheka ungakhohlwa hamba subscribe beze nenye Hello sanibonani Dumelang igama uZandi isibongo umfeka umalwandle lo lwandle kalwela lwezibhekane zanihambela lekude phezulu to join. All of you complain about Nigerian guys. I see everywhere on TikTok or on social media, everywhere. See, once you start dating a Nigerian, you cannot go anywhere. Once you go Nigerian, it's finished. You will be there. You will complain. They will break your heart. You will come back. You will date Yoruba. Demon will fuck you up. You will come Igbo. Igbo will spoil you with gift. They might fuck you up. You will still go. Then you will go to Hausa. Hausa will finish you. But you will still be there. Benga, Damilola, all of us, Daniel, all of us. So once you go Nigerian, just forget about it. Forget about your love life. Kuthiwa le ndaba yenzeke eMangusi a couple of weeks ago. Abangani benu oJollof Rice oJollofina osibari bodumo bavele nje bathi hayi yabona laba sizobangena kayi1 kayi2 ngoba la abaqaqeki noma sesibatshela noma sebetshelwa noma sebebuke indabeni bebuka everywhere la ekuphuma khona ku social media platforms everywhere la ekubhalwa khona ngabo izinto sibaqwashisa lutho khona abangafunji ukusilalela lalela ke ntombi ngixoxele ubukuphi befika nesizumbulu semali emzini thizeni womuntu bethi bayolobola ngicela ukukutshela ukuthi kuthiwa bavele bafike nje bagwade kwamatafula benze isiphidli sento ijwayelekile ke lento ngoba inkosi yami nami othandiweyo wami hayi wangigilela lelo goda shem hayi waligida yabona lelo goda lelo ukuthi umuntu avela afike ekseni akhonge alobo kuthiwani ekseni acele azishaye inkomo ziphelele mesuka lapho emini uyacela uyakwembesa hayibo izibizo everything in one day nami othandiweyo shem ngiyayazi wangenzela phela yingakho ngiyazi kangaka lalela ke kuthiwa uJollofina Sibari wenze loyo nto ke kumnaksi le eManguza wafika emzini nomuntu uJollofina Sibari wafika namagusha obikibiki zonke lezi zinto ekufikwa nazo izemicelo wambathisa walobola wekhonga kwenziwa everything one day all in one wathi meqeda lapho uJollofina Sibali washiya 40,000 wamawaka wamarandi welobolo cash cash makaqeda lapho umntakwethu wathatha kungokwakhe umakoti ngowethu nengane yabantu bayobhala eHome Affairs same day yes kwabhala amaqeda ukubhalwa iphela indaba igcwele umakoti waba ngithi kushodana phela umshado wesiZulu njalo kahle kahle uyeke nje ukuthi thina sithanda izinto sifuna ukwenza izinto zabelungu sifake ingubo ezimhlophe wona mshado lo wangempela lalela ke isigqebhe sesigqabhazi sesigaxa abasenzile isigqabhaqabha sesiqhubuzi senguzunga yento abayenzile u40,000 rand cash ubuyifake 40,000 ngithi mina 40 wamawaka was fake nangu mawentombazane kuthiwe seqenqetheka phela hayibo phela mina ngishadisile mina nginezimali zami mina ningangithathi kancane phethe isizumbulu umama uyosifaka ebhenki kwathiwa nje mama sicela usibuyelele ngapha eceleni uthebona mama uthi nse imoto yamaphoyisa hayibo kwathiwa chaza mama le mali enje uyithathaphi
Hayibo, he, lobolo, he. Kwathi uzomkhipha-ke lo muntu okunikeze le mali ngoba yonke le mali oyiphethe is fake money. Ama-R200 wodwa ama-fake. Uphi? Ngoba untombazane seqiswe ibhoda usewumakoti kojolofu. Kude la bamse khona. Ngithe mina hhayi akavele nje avule amacala amathathu. Elokugebenga ngenhloso, ele-human trafficking, ele-kidnapping. Ngoba ingane yabantu bayishonisephi? Sengiyazibuza ukuthi nayo ngempela ibingazi noma iluthekile ithathwa uthando. Phela niyabathanda nithi bayathandeka abanolimi futhi-ke nokuthi-ke nje inkulumo abayikhuluma iyangena emakhanda osisi bethu, emakhanda bantabethu, emakhanda odade nomnaksi. Iyangena, yazi bayathandeka. Hhayi bayiphethe, yabona lo mlomo omnandi abawuphethe. Engathi ngiyawudinga nani ukuze kunyuke ama-views la, kunyuke ama-likes, ningiphe futhi nama-subscription, yabo? Ningiphe nama-channel subscription, ningiphe nama-super thanks. Niyekele nje ukuloku nibuka iy'ndaba zami ngikhulume kuze kusho amatha. Ningithengele nodilinki le. Ake nithi ngifahla nje ngama-super thanks. Hawu cha, zimnandi kangaka iy'ndaba. Cabanga kusebusika ngiwomi kanje, ngishoda nje ngenkomishi ephuzwayo, eshushu, eqhamuka kuwena. Ngicela ungiphe i-super thanks. Ngicela ungiphe i-super thanks. Bye. Sobonana esitorini esilandelayo. Love and kanjalo nje.